أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى. Allah abusise ukufunda kwezwi lakhe. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Khazimulisa umenzi wakho noma umdali wakho ophakeme kakhulu. Sabihisma rabbika. Khazimulisa umdali wakho. Khazimulisa igama likamdali wakho. Al-a'la ophakeme kakhulu. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة المعراج المؤمن. Kwezwakala unjingalwazi uMuhammad sallallahu alayhi wasallam ngomunye wababekade benaye ethi wamuzwa ethi ngempela umthandazo noma umkhuleko kunguhambo. Allahu Akbar. Uma ngabe ukhuleka, you are traversing, uthatha uhambo olubhekelele ekukhulumeni nomdali wakho yena yedwa, uba nobudlelwano nomdali wakho mawukhuleka. Ingawo ngithi amaMuslim yokuphela akhulekayo, ngoba kunohambo abalithathayo ene lolo hambo lolo liyalungiselelwa. Awuveli wenza isinoma kanjani. Okokuqala uyabizwa i-adhan. Khona lento leyo kuthiwa i-adhan. Aba-understanda ucode 24434 bayangizwa mangikhuluma nge-adhan ngikhuluma ngani. Kuqalwa lapho kuqala. Kube nobizo. Uma ngabe usubiziwe watshelwa kuthiwa hayya ala falah, come to success, woza empumelelweni, bese uyeza uyasondela. Mawufika lapho wenzani? Uyogeza kuqala. Qala ukhumula imbadada zakho noma icathulo lakho uzongena endaweni engcwele manje bese uyogeza kuqala. Mawufuna ubufakazi ukuthi kungani sigeza, ngizokuprovela eBhayibhelini kwesinye isikhathi, hayi manje. Kodwa njengoba sigeza asizenzeli ngishilo, sikuthatha embhalweni ukuthi gezani nibe clean nibe bahle. Bese niyangena endlini engcwele. Angithi yabona, yilo lo hambo lolo liyalungiselelwa. Uthi ke as-salatu al-mi'rajul mu'min. Umkhuleko uhambo oluthathayo wena mawuyokhuluma nobani? Nomdali wakho. Lalela. Uma ifika le verse le emhlabeni kuthiwa sabihisma rabbikal a'la, khazimulisa igama likamdali wakho yena ophakeme kakhulu. Uthi ke unjingalwazi uMuhammad lokho kufanele ukukhulume ukhazimulise umdali wakho uma ulapho kuleya position le yokuyohlaba ngesiphongo phansi, yokushaya ngobuso phansi. Uzokwenza lokho uma ulapho. Sonke umhlaba wonke ukubonisa ukuthi ngempela iSlam inkolo yeqiniso ekhethiwe umdali. Sonke akekho onelungelo lokwenza okuthandwa uye. Sonke mase silapha ya sesiyohlaba ngesiphongo phansi, sesiwa ngobuso, sesikhuluma ngomdali. Uthi ke unjingalazi kula ususeduze khona ke nomdali wakho ke manje mkhazimulise ngalendlela mawulapho. Yingakho masilapha kusizda ku prostration sithini? Subhana rabbiyal a'la. Sikuthatha from the command yale verse le. Kusho yena unjingalwazi uMuhammad ukuthula kube naye, asizenzeli thina. Subhana rabbiyal a'la. Siyamkhazimulisa umdali wethu ophakeme kakhulu. Sikuthatha from this verse. Asbabun nuzul. Ukuthi why masilapha ya kulokhuzana kusijda sikhuluma sithi subhana rabbiyal a'la is from this verse, suratul a'la.
isura yokuphakamisa umdali, first verse, sabihisma rabbikal a'la. Allah asiphe ingqondo, asivule amehlo, asinikeze tawfik nehidayat, simkhonze ngendlela umdali afuna simkhonze ngayo. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.